One day ngivuke embhedeni ngikhumbula ukuthi sivalile esikolweni. Ngithi kungcono ngitshele umama wami ukuthi ngicela ukuyovakashela u-anti wami uDora. Ngijikele ekamereni lakamamami. Mama unjani empilweni, waphilisa kahle or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into okuyenza ukuthi ungaphilisi kahle. Hayi niyaphila Samkelo, sowuvukile. Ulele njani mara mntwanami? Ngirare kahle mama. Yazi mama benifuna ukukutshela ukuthi nifuna ukuyovakashela u-anti Dora njengoba izikolo zivaliwe. Hayi mara Samkelo, uyazi ukuthi uDora akasebenzi. Kuyomela akuthengele ukudla. Uyothenga njani ukudla ngoba akasebenzi akanayo imali? Mara mama wayazi ukuthi mina angisisivakashi resa kuthanda ukudla too much. Angisumuntu wokuthanda ukugwinya. Nami sometimes manirambile nizoyenza iplan lokuthi ngidle. Hayi okay Samkelo, mara awuyohlala isikhathi eside, uyohlala 1 week. Mara Samkelo wayazi ukuthi iJozi indawo le enobungozi too much. And wena uzabe ucala ukuya eJozi. Mama wayazi ukuthi yonke into inesicaro sayo. Nami le isicaro sami sokuya eJozi. Hayi ngiyakuva Samkelo, thatha ifone ke ufonele uDora umtshela ukuthi uzomvakashela. For ukuthi angamangari ufika namabag. Nivele nithathe ifone nifonele u-anti wami uDora. Hello anti Dora, unjani empilweni, waphilisa kahle or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into okuyenza ukuthi ungaphilisi kahle. Ngiyaphila Samkelo, nethi network yakho ngathi iyahluva nje. Uyakhatha, shiftela kwenye indawo. Nivele nigibele phezu kombhede. Wanyiva manje anti Dora? Ya, seniyakuva manje. Ya anti Dora, benifuna ukukucela ukuzovakasha lapho eJozi ngoba izikolo zivaliwe. Okay mfana, inkinga yikho mfana nami ungeza ngoba nami ngiyabhoreka lana uyabona. Sokuzoba ngcono ke masowuza. Okay anti Dora, ngiyazibongela ukuthi univumele ukuthi nize nizovakasha. Bye bye. Nidrope ifone nijikele ekamereni nifike nipake izimpahla. Nicede ukupaka izimpahla. Mama seniyahamba manje, nifuna ukukutshela ukuthi usare kahle and futhi good night for namhlanje nakusasa naphambi kwakusasa nakusasa ngoba nizabe ningekho yabona. Manje seniyakutshela ukuthi very good night for lamalanga laba enizabe ningekho. Okay Samkelo, uhambe kahle. Into le ngifuna ukukutshela yona ukuthi please ungakhulumisi umuntu lapha eJozi ngoba kugcwele izigejengu. Okay mama, nizoyenza lento le onitshela yona. Nifike erenkini nigibele itaxi. Nisasephakathi etaxini ngifonele u-anti Dora. Hello anti Dora, senigibelile itaxi. Ngicela ukuthi unitshele ukuthi nizohlika kuphi. Oh sowugibelile. Oh hayi kulula ke mfana wami, uzohlika lapha e-MTN taxi rank ne? MTN taxi rank. Okay anti Dora, nizohlika khona e-MTN taxi rank. Itaxi ivele ifike eJozi e-MTN taxi rank. Ngivele ngithi kungcono ngimfonele u-anti Dora ngimtshela ukuthi sengifikile e-MTN taxi rank. Ngikhiphe ifone ngimfonele. Hello anti Dora, senifikile e-MTN taxi rank manje. Okay mfana wami, into engifuna ungenzela yona ukuthi kuvele kuthure. Anti uthi ufuna nikwenzele ini? Ayi kuthi kuphele ma-airtime. Anti usasekhona la efonini phakathi. Manithi phase kusele isivalo sefoni kuphela, ifoni yami ayisekho. Nivele nibuza omunye ubhuti. Sho vuti unjani empilweni, waphilisa kahle? Igama lami uSamkelo ne. Ngicela ukubuza ukuthi azange ubone umuntu wokutshontsha ifoni yami. Next inja yami yakina. Kanti wena boyibambe ngesandla le foni yakho? Ya, benibambe ngesandla ifoni. Kanti kwakhonakala ukuthi ubambe ifoni ngezinyawo na noma ngezindlebe? Ey mara wena zani kanikambani kahle ngiyacala ukuza eJozi na? Ya ngiyacala ukuza eJozi, phela mina nihlala le eMpumalanga. Oh hayi ngiyakubamba lapho. Manje ke uze kubani ngapha eJozi? Benizo ku-anti wami uDora ngizomvakashela, ngisho izikolo zivaliwe. Hayi mina ntwana ke igama lami uSicelo. Okay Sicelo, ngijabulele ukukwazi yabona. Kusho ukuthi manje ke sozoba umngani wami wesi-2. Umngani wami oqala uSifiso. Ya ntwana yami, ngathi maye ukhathele, awudingi kubambela ibhegi yakho ke. Ngivele ngimnike uSicelo ibhegi yami. Ya ntwana yami, ayakina la anti wakahlala khona. Anikwazi ngisho benizomfonela ngimbuze ama-direction, manje batshontshe ifoni yami. Phela mina ntwana iJozi ngiyikina yonke. Ngabe wena uyangitshela ukuthi anti wakho umuntu onjani bese mina ngokutshela ke ukuthi uhlala kuphi. U-anti Dora umnyama ebusweni bese unensumpa emgogodlo. Hayi mantwana man, musingathi nanga ngathi nguye loya. Iloya muphi? Samkelo, bheka straight lapha, yambolo zizilo uthengisa ama-veg bese ubheka ngapha-esayidini lakhe akusuke lo gcoke iduke eli-brown. Usisi wama-veg esayidini lakhe nibheke umuntu wakho ugcoka iduke eli-brown. Hayi Sicelo, mina ngimbona umuntu wakho ugcoka iduke eli-brown. Nganithi pha uSicelo akasekho and ubaleke nebhegi yami yezimpahla. Yabona manje sengicala kusaba, bacale batshontsha ifoni yami. Manje batshontshe ibhegi yami, ekugcineni musi bawugcina batshontshe mina musi. Nivele nithi kungcono ngiyakola kubhuti laba bakufonisana. Futhi kunjani? Ngicela ukuthi unifonise please. 5 rand kufona mfo.
nikhiphe imali esikhwameni nisathi niyayibheka ukuthi original or ifake bavele bayihluthule esandleni. Kanti lapha eJozi kunjani? Izigebengu zala eJozi zisebenza ama-overtime. Eish, mara futhi please ngicela kufona nawe ubonile ngamehlo wakho ukuthi imali bayitshontshe uBhekile. Hayi bhuti mina ngiwazi njani ukuthi mhlambe namba nonke? Hayi bhuti mina igama lami uSamkero ne, angisuye umuntu wakho hamba nezigejengu. Hayi man bhuti, wena ngathi niyakwazi, akusuwe lo bhuti driver owangichayisa ngemoto eMpumalanga. Oh yeah, yimi nayi le moto engakuchayisa ngayo. Imoto wangichayisa ngayo. Nisabhekele ubhuti loya avela abarekele macala wakhe. Hayi mina bhuti angiyiboni imoto ekhuluma ngayo. Manithi pha ubhuti loya sekabarekile. Kanti kuyenza karani lapha eJozi? Mina senifuna kubuyela ekhaya manje, wonke umuntu uyabareka. Manithi niyabheka, ubhuti loya ushiye ifoni yakufonisa. Nivele nithi thanks God, sengine business lakufonisa. Wonke umuntu wafuna kufona, izani rapha kuSamkero cellphone center, run kufona. Abantu bagcwala baze baphushana, bonke bafuna kufona. Ngavele ngayenza imali eningi. Hayi man, kungcono ngifonele uAntora ngimtshela ukuthi eze la azongiranda. Ngivele ngithathe le phone yakufonisa ngimfonele. Hello Antora, yimi uSamkero. Samkero ngoba ngikufonela ifoni yakho ayingeni, useza mara Samkero. Ebo Antora ngiseza. Antora ngicela uhambe kancane ifoni. Manithi nibheka etafuleni, imali yami ayisekho. Antora kungcono ngidrope nizobuya ku. Nivele nidrope ifoni niyibeke etafuleni. Kanti ngoba imali yami lapha etafuleni manje ithethwe ubani? Nivele nigovondere nibheke phasi kwetafula. Hayi, nara phasi kwetafula ayikho. Angithi niyasukuma ifoni yokufonisa nayo ayisekho. Navele nahlala phansi nakhara. Mina senifuna ukubuyela ekhaya manje senikhathele ukotshontshero. Ubaba mushilo wathi lapha eJozi ngingakhulumi umuntu. Nivele nicabanga ukuthi kahle nami kumele ngibe yisigejengu ukuze ngitshontshera abanye abantu bangasoloko batshontshelana mina. Mara ngivele ngibona ukuthi kuyafana ngoba isibhamu anginaso. Ngaphinda ngahlala phansi futhi ngacabanga. Ngakhumbula ukuthi hayi man, uMaroom Jafta uke waba isigebengu esikhulu saseJozi futhi eJozi uyayazi. Kungcono ngimfonele mhlambe angangisiza ukuthi ngithole zonke izinto zami lezi ezingilahlekele. Ngivele ngithi kungcono ngicele i-taxi driver ukuthi lingifonise. Ngisondele ngaserenkini. Sho futhi i-taxi driver ngisacela ukuthi ungifonise please, anginayo imali bangitshontshere nefoni nebhegi yezimpahla benicala kuza lapha eJozi. Mfana, saze sabuhlungu isitori sakho, thatha na ifoni ufone. Ngiyabonga futhi i-taxi driver, uNkulunkulu akubusize futhi akuyenza ukuthi ukhona ukuthenga enye i-taxi, aphinda kuyenza ukuthi ukhona ukuthenga i-roll on ngoba ngiva nekhwapha lakho ngathi liyanuka kancane. Hayi kanti uyagula. Lethi ifoni yami wena kanti uzodelela la. Hayi ngiyadlala futhi i-taxi driver, kuvele kwasherera irimu. Ngimfonela uMaroom Jafta. Hello Maroom Jafta, unjani empilweni? Waphilisa kahle or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into kwenza ukuthi ungaphilisi kahle. Samkero, nguwe lo? Ya Maroom Jafta, yimi uSamkero. Ufunani Tim Samkero ngoba wena wanitshela straight ukuthi mina ngisasa uMaroom wakho. Eish, Maroom ngicela ukuxolisa la day beningazi ukuthi kuyenza karani ngami. Please ngicela ungixolele Maroom Jafta. Okay Samkero ngiyakuxolera mara ungaphinda waniterera waniva kahle. Ya Maroom Jafta nikuva kahle. Benicela unisize nira eJozi banitshontshere zonke izinto zami, ibhegi, izimpahla, ifoni nemali. Ngisacela uze uzongisiza please Maroom Jafta. Alright Samkero, manje ungakuva eJozi? Nira eMTN taxi rank. Okay niyeza manje ungasuki. uMaroom Jafta avela khiphe isibhamu sakhe afake nezaza le protection, agcoke namabhuthu amagumgedlela eze eJozi. After 5 minutes afike eMTN taxi rank. Samkero, senifikile, nicela ukuthi unganyakazi nisayobheka lezi gilamkhuba ezikutshontshela. uMaroom Jafta wahlangana noSicelo. Yewena sana, yini inkinga yakho? Le bag oyiphethe uyithathephi? Le bag ngayithenga bra. Yewani, wacabanga ukuthi mina ngaba isidwanya mpofu. Le bag leya kaSamkero, letha le bag wena. Ngisarindile, uMaroom Jafta weza nazo zonke izinto ebezingilahlekele. Samkero, nayi ibhegi yakho yezimpahla, nayi ifoni yakho, nayi imali yakho. Asabe sibuyele ekhaya manje. Maroom Jafta, ngiyazibongela akekho omunye umarume wakufana nawe. Samkero wayazi hayi lezi vele izinto ezincane. Ngigcine sengizithole zonke izinto ebezingilahlekele ngabuyela ekhaya.